Into nje bazalwane ubadlala itrain isikhathi eside kakhulu. Wayitrain isikhathi eside sithulile. Yacabanga ukufika kwami la ekhaya. Ngangimncane ukudlula nonke bandleni. Nkosi yami. Kodwa ubenganqeni. Lo yababa. Ukufika ngisepulpit. Ngibuye ngiyibuza ukuthi ngoba kuthiwe ekhaya abantu abadala bamethwa. Ngiyofika ngithini? Bese athi ungakhuluma kwasemhlabeni. Yebo kwasemhlabeni. Khuluma kwasezulwini. Abantu they will never understand you if ukhuluma kwasemhlabeni. Khuluma kwasezulwini. Hey Jesus. Yeah. Hallelujah. Into nje bazalwane i-products yabagatsheni basadla.
sihambe banwele